Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Konzo isakhatha lasemini soyibhathela umfundisi Gcwensa wasenhlanzini inkosi Mbusisa. Dini angilekelele inongkhusha Nkosi yamakhosi. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yawuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Zenu Bandla lenkosi bakhonkeshandaze amen. uNkulunkulu omhle wasebuhleni bamaNazaretha. Nkosi yamakhosi Shembe ongalingani nabo bonke. Ngiphambi kwakho Nkosi yezulu nomhlaba. Phambi kwakho kuma intando yakho yodwa. Uma umuntu ungamnikanga intando yakho akwazi kuma phambi kwakho. Futhi uma umuntu ungamthandanga uyaliwa noma esehlala insuku ezingama20 noma esehambe nawe Nkosi iminyaka eminingi kodwa akaza ukubona. Cela Nkosi ungisikelele lapha ngimkhona kukwaqhosho ubhekile uthi yabona kanti awusaboni khona insizwa ezazithi mayizimi kule ndawo sikhulume kahle zithi thina siyofela la angazi Nkosi noba kwaba njani kodwa zazithi thina siyofela la kana ayibuzanga ukuthi ziyofela lapha ngaphela yini Sizwe ke ukhulume ngayo umfundisi wathi yamkhohlisa umuntu imtshela ongekho ithi khona ngelanga imtshela ukuthi umkhulu nabantu bonke awuziboni yini wena uthunyelwana anwenziwa ukuthi umkhulu bese uyasikhumbula nawe ukuthi umkhulu kanti igama lalo umuntu usuzocima Nkosi ikhulu nama-70 nesishiyagalolunye amavesi Nkosi ambalwa kodwa inhloso yami iqonde kuvesi 4 Thixo uli la
Ngiyabonga. Angicela lifunda incwadi kaMateyu wesithupha uverse 24. uMateyu wesithupha ivesi lakhona lamashumi 24. Le ncwadi ifundeka kanje: akukho umuntu ongakhonza amakhosi amabili. Ake ngiphinde futhi. Akukho umuntu ongakhonza amakhosi amabili, ngokuba uyakuyizonda enye athande enye, nokuba bambelele kwenye ayidele enye. Ningekhonze uThixo noma mona, ningekhonze uThixo kanye noma mona. Inkosi iyasitshela ngapha yathi
umuntu onemall ubangiswa kanjani umuntu one-shop ubani onomona ningekhonze uThixo nomamona khona ivesi lapha uShembe liphinda kaningi esihlabeleni emthandazweni yomthathu wovuka number 9 bese kuthi okulala libo number 12 kuthi wesabatha libe number 11 ishinto efanayo kodwa lisho konke umthandazo uthi khumbula ukuthi wenze izivumelwano sivumelwano siyamfuna umnikazi waso siyakumemeza isivumelwano kuthi ngilapha nje ngasenza nobani khumbula leli vesi itholakala emthandazweni yonke uvesi 9 ikhona emthandazweni wokuvuka uvesi 12 likhona emthandazweni wokulala uvesi 11 likhona emthandazweni wesabatha khumbula ukuthi wenze isivumelwano noJehova sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova uyawuhlala phambi konyazi kuze bese kuphinde kwensuku zakho lamazwi ayivusa ibhobo khumbula ukuthi uyawuhlala endlini kaJehova kuze kuphinde kwensuku zakho uthi lapho Mateyu ningekhonze uThixo nomamona usho umona umuntu othi mebona into nje noma ngabe yona yakhe ayifise kube yakhe noma ngasiyo yakhe athi ayibanga ngani yami lento hawo abantu abaningi kangaka bengehlale phambi kwami ubone thina ningekhonze uThixo nomama noLuka usho kanje masifunde encwadi kaLuka 16 verse 13 ayisho kanjani isho leli verse lisho lokho akho umuntu ongakhonza amakhosi amabili ngoba uzoyizonde abambelele kwenye ayidele ongangilibazisi wena sithasani asikho isitha esake sadlula inhliziyo noma bengakhona izitha kodwa asikho edlula inhliziyo ongangilibazisi wena sithasani Kule nsuku maNazaretha sikhuluma into eyodwa
iyozingene nasenhlizweni nasengqondweni sithi we don't care but ngakhuluma ulimi lwesilungu phambi koThixo ezwe lakithi asikhathali thina ngomhla ka2 August sitholwe ethu Nyazi bathandile abantwana amthanda nomfundisi bekhuluma bathandile abantwana nomfundisi bekhuluma ngimthandile ngoba ushente kusinhliziyo yami ngenza ukuthi kuselapha nje khona abantu abacabanga ukuthi umhla ka2 uzobenzela into ethile ngabe khona ingozi enjalo bakwethu bandini bathi abantwana la uma ijaji lasenkantolo like lathi impela inkosi yeni nasehleni yona uthi bathi sothi hawu khona ubona namhlanje Yes. kanti wena khona ubona namhlanje njengoba thina sabona umhla ka3 April khona ubona lenhlanhla khona uvula amehlo namhlanje bathi futhi imali isho kunye bathi sabe sesakubona sanibona ukuthi vesa anamehlo okubona basho kanjalo ngesonto eli sithi kumhla ka2 maNazaretha imthandele umfundisi othe kuba yazi kuba senamandla okuhamba nami ngiyohamba kodwa ngiyalibonga uNyazi ngoba uNkulunkulu wangiphilisa amen uNkulunkulu wangilanda kude usho njalo phambi kwamakhosi la ngomhla 15 Nkosi yakwaZwane yayikhona ithi Nkosi yakwabala wathi usaba nje ngoba ngamlanda kude ngifisa ukwesaba Nkosi ngize ngihambe emhlabeni angifisi ukuthi Nkosi ngenye ilanga ngithi mangicabanga abantu abakababona emhlabeni bafanise nami ngoba ngizoba mude uthe ungapha kwamthethwa wasikhombisa ngewini ukuthi uThixo wangempela lapha kwaThembeleza uthi ngomlomo wakho wawusuka kwahlabisa ngithi ayikhona maNazaretha uthi wawusuka kwahlabisa ngithi waya ngapha kwanongoma uthi wasudlula umama endleleni eyiginga wasuthi driver ake ume sizitwenze kwenzeka ngiloma khona into eyodwa Nkosi yamakhosi owayisho lapho wathi mefelo mama wasekhihla isililo khona inkosikazi yakwaIsrael yakakhala phambi komprofeti umprofeti wacabanga ukuthi idakiwe wathi wayini lo suswa nini kuwe kodwa lo wakithi uNkulunkulu wabona ungaphakathi kwenhliziyo lomntwana khona yodwa inkosi yamakhosi yayikhuluma lapho sikwamthethwa yathi ngabe sengiyamdabukela ayishongo ukuthi ngabe sengiyomcelela uNkulunkulu uthi lo mntwana anginamntwana uthi sengimumi ngisho emzini lapha ngane khona ingane umuntu uma yahlala nje umnyaka emibili ngathula abantwana bayisho bathi inkomo zalahleka maka nje wawunyaka kodwa kwadliwa wesibili bayisho kane ingane zikuNkulunkulu zikushembe ukunika ngesikhathi athanda ngaso ithi ngase ngiyamdabukela uNkulunkulu wakho akabadabukela abantu asho ukuthi ngayizulwini ngiyocela uNkulunkulu kuba mzwele uthi ngabe sengiyamdabukela lo mama ngase ngimupha umntwana amen uthi sesibuya ngalomgwaqo ngalonyanga samfike eguqile sezobo amen sikhonza uNkulunkulu onjalo maNazaretha amen khona indoda eyikhuluma la ayisekho emhlabeni ithi uhlushwa yini hlushwa yini basihlele ehlile kodwa wazungeza kangaka ufunani thina akho umuntu ongakhonza amakhosi amabili ngokuba inye kuyizonda
enye ayithande enye abambelele kuyo ayidele ningekhonza uThixo nomamona ungathi kwimall wena ubuka abantu abenza ama-shake shop la phansi ufuna ngibona kusho njalo uJava esihamba naye enyakatho wathi hey ihlushwa abantu nje bakuza ngama-mall ngama-shake shop lapha abantu bazama ukuhamba nami bazama ukuphikisa lento ungangilibazisi wena sitha sami mawujova mangiswe ukuthi mhla ka3 wakhetha kuphi kuya ukuthi yaqoma phi mhla ka3 qoma emthandayo shade emthandayo kuya ukuthi ke wena mhla ka3 kwenzekani ku wathi mabegquma abantu wangajabha yini kondoda ihleli ngapheduze kwami yabona ke mawuqhutshwa ngeWheelchair umuntu ubeka la ithanda khona ngangiqhutshwa mina lelo suku lafika uNyazi lathi ngisukumisa lento nje engiqhuba ke angibeka kanti ngibeka phakathi kwabantu engihambi nabo lahlala phakathi kwabangaka labantu kanti futhi ngesemva kwami uhleli emva kwami nje la ngemuva ngiboni ngibheke phambili ngimagula khona kwazi unophenduka kanti emva kwami khona kwathi manje begquma abantu ngiyabona namadoda aseduze kwami ejapha ngase ngikhuluma kabi mhlambe ku khona indoda yakhuluma ephuca ikhanda ifaka umNazaretha ephuca ikhanda nomNazaretha amen usokusikhohlisa khanda leNazaretha athintwa ake ngixoxele mina lezami izinywele zacela ukugunda ngo1963 futhi ayingagundwa zayishenyulwa zashiwe uthisha engengimusho ngoba ingane zakhe mhlambe labundeni Shembe wayewola konke mhlambe sekhona sizikhona la wangishaya isiphambano ekhanda 1963 abiyanga zathinta kuze namhlanje manje uzofika uphuca ikhanda usikhohlise ngomNazaretha wenze futhi sawubona nomNazaretha oversize umuntu kangaka kusho sitshena ukuthandayo ngase ngikhuluma kabi ke ngathi mina angiboni ukuthi ngiphakathi esijweni lo muntu ongiqhubayo ngibekile ngoba angikwazi ukuyela la ngithanda khona ngangakwazi ukuhamba ngangisishosha babethe odokotela bazonquma umlenze lwathi uNyazi ngeke funa senzeni manje siyokofa ukuthi anike kanye mhlawumbe enkantolo avese abantu abakwazi ukungena bonke khona indoda yabuza enkantolo uzwani sho kahle amahlobo uzwani nje ngoba amakhosi lebanga kuba nezinto azizwayo yayisithi le ndoda
angizwa lutho. Angisho njalo ubani lo. Ngayikhethela kodwa nawe. Hawuzwa lutho cha angizwa lutho. Wenzwa yini? Uthi sithi ke le ndoda. Ithuli ngeyibuka nje. Ithi ingoba nobaba mkhulu azange aphilise umuntu iminyaka zaba yishumi. Ini nokuphilisa emva ngoba nobaba mkhulu awaphisanga abantu. Kodwa siyothi ubaba mkhulu efika la emsizini ethini kwahlanza abantu baphuma inyoka. Aswazi 10 years twa qhamukaphi. Asaze ngisho kusho umuntu baba mkhulu. Owalinda iminyaka. Ithi ngangizwa lutho, labantu angihleli nabo ke ababili ababenkankini. Ngase ngikhuluma kabi ngathi mina hawu, ngoba inkosi yamaqadi siqedile, uzothini lo muntu? Hey ngisengadile labantu ababili. Kwathi indoda engangihlala nayo, ngiyazi ukuthi inkosi ngake ngaya nawo phesheya. Ngake ngihamba nayo ngaphesheya le ndoda. Ngicabanga ukuthi inkonzi kanti sesiqale yathi uthini? Utangakhuluma lo nawuthunyiwe. Ngakuza ukhuphe wakho umoya ukuthi asikho emotweni eyodwa la. Sigibele imoto embili. Mhlambe singahlala sibheka ngenhla kodwa imoto ezimbili. Ithi ndoda uthini? Nayi fakhuluma masho kuthunyiwe. Asengithula. Ababe khona umhlakanani ngakhuluma ngayo lo ndoda. Mhlakanani April uNkulunkulu wayengikhuluma ngihleli kulishe. Ngakhuluma ngayo lo ndoda. Ngithula. Angaze angisho isithathabi sibili ngoba wayengangiphusha nje lo muntu ngiwe. Ngase ngithi na hawu mngani wami. Sisazoba ndawonye thina kusontile. Wayesethi solana. Yazi ngisola ngoba mhlawumbe inyanga izulu ekuphakameni kwahlukana indoda nomkayo. Ngathi mina nawe siganene. Mina ngiganile nje wena, nawe unganile futhi. Kulula basihlukana. Yathi le ndoda hayi akuzoba njalo. Kambe ngihleli phakathi kwabo bonke laba bantu. Futhi basho kakhulu khona kuzozwa umlo ngemva kwethu ukuthi bangilwisa ngalento engiyikhulumayo. Bayamlwela impela. Hayi. Khona ingoma abayiqambayo abantwana balapha ebuhleni bethu abahamba sosale ebuhleni. Sengashintshani manje? Kuzoshintshani manje eNazaretha? Kodwa ngabe umuntu ophila nje ngengqondo olulekile ophila nje lo ngahlaliphile kodwa ophila nje wesilimo esiphilayo akaboni into ekhona nengekho yipi manje umqondo wami uphila nje ngaphazamiswa yilutho ngakhalanga kwasa kanye kwasa inkulu ngahluleka ngibona nje nangamehlo akho uthi kodwa hayibo yabona nje hayibo ngimaphi lana mawatha uphezulu na izulu libanjani mawatha ukophambi kaNkulunkulu uNkulunkulu banjani ubanhlobona uNkulunkulu uthi ngambheka lo mama ngase ngiyamdabukela shola umazwi uthi ngambheka ngase ngiyamdabukela asho ukuthi ngambheka ngase ngiyawuthandaza ukuba thola umntwana ithini esithandazayo eNazaretha uthina wamdabukela wayivula ibindi encane ubasembonda uyempela qobo lwakhe lesimlandelayo Kundaba ngifisa uyixoxa. Kodwa isingane kwa yenzeka ngempela. Yenza ngempela. Akona indaba engane ba. Ayibavama ukuthi ayihulenga bakhuluma ingane kwana nani bawasha. Kodwa ayingase sithinte sonke mhlawumbe. Nami ngithinte nawe ikuthinte.
yimbi inhliziyo engathandi umuntu. Mawune inhliziyo nje ezwa ingathandi umuntu nesila. Uzowathi umfundisi ekseni athi njani kuphiwe. Ikhona into enjalo. Angazi sasikuphi ithi inkosi osasile edumbe. Ithi inkosi noma ngamenzelani umuntu. Noma ngamenzelani nje uyadlala mengafuna futhi. Akufuni nje noma ngenzani no ungamphani kuyafana nje. Ngoba inhliziyo yakho ayimvumi. Khona umuntu ngifisa ukukhuluma ngaye. Bese ngihlala phansi inkosi yamakhosi. Ngifisa ungabe umdesha oyingcwele. Bese ngibuyela phansi. Lo muntu wazalwa abazali ababili. Akusingani kwani. Wazalwa abazali bakhe. Mama noyise. Wathi basebancane lo mntwana. Oyise nonina bavelelwe ingozi yemoto bashona. Bashona bobabili. Wasala nogogo lo mntwana. Zalukwazi ke ziyayazi le ndaba kusala nabazukulu. Wasala nogogo. Wamkhulisa lo gogo. Engenalutho. Uma imkhulisa lo gogo lo mntwana. Kwafika isikhathi umuntu obaya esikoleni. Wayesethi ugogo ngizokwenza njani ngoba anginayo imali yokumthengela umfaniswana wesikole. Wayesephuma lo gogo yami ngene. Kubantu abanengane inama uniform noma semadala. Omunye umama siyamdabukela. Wasemnika umfaniswana noma usudabukile. Wayese lo mntwana esikoleni esefunda. Kodwa mayife esikoleni wayeseba neshwa. Wathi uthisha wakhe angazi wamthanda. Izithelo wamthanda lo thisha wangamphiwa. Wathi noma ehlaniphile lo mntwana ebahlula abanye abantwana abakhona eklasini. Kodwa lo wangamakhela uthando. Wathi ngelilanga lo mntwana wafika esikoleni enomkhuhlane. Ekhwehlela. Mawukhwehlela ke kwenzeka konke. Enomkhuhlane. Wayesebiza ingane uthisha eseklasini lakhe. Wayesethi lo mntwana namhlanje somqamba igama elisha. Sizomqamba igama elisha. Sothi noma Finyilo. Bangake sobaqamba abantu. Zingake izico uma ubona abantu babize ngaso. Yenza umuntu ukabona umuntu noma nje ukhubazekile ahlekise ngale nto.
ahlekise ngayo impela leyo nto ahlekise ngayo. Wayesethi hayi asimqambeni igama elisho noma Finyilo. Wabekezela noma Finyilo. Igama lakhe ukuthi intombi enhle wathi aliphele legama limfanele. Wafunda khona kunjalo lo mntwana. Kwahamba insuku nesikhathi. Wase kuthi lo thisha oyema phambi kwalo mntwana waba nosuku lokuzalwa esikoleni. Waba nosuku lokuzalwa. Lo suku lapho lokuzalwa zase zithi ke ingane wenzela umcimbi lapha esikoleni. Nengane eyifundisayo zase sithi uthisha wethu somthengela ukuthi nale yathi ngizomthengela ukuthi nale yathi ngizomthengela ukuthi lo unomafinyilo angazi uzothengana ngoba kuba kholutho. Weza mqamba legama nyobo engenalo iduku. Lokho kwakuphuma kuya emakhaleni kwakuzehlela nje. Ngoba iduku wayengenalo. Nokusula. Mayisula wayisula ngesandla. Ngane izintandane ziyakwazi lokho. Wayasula ngesandla. Waseqanjwa ke legama. Kwathi mabelungisa bonke laba bethi somenzela ukuthi lo mntwana angazi ukuthi somenzela. Wagoduka engazi. Kwasefihla ithule ekhaya. Wasekufuya umcabango kuye. Uthi ngenye ilanga ngathi ngivula ikhabethe kaMama benomama ngabona into ethile phakathi. Ngabona umgexo wegolide. Ngathi mangivula ikhabetheni kaMama nobe engasekho emhlabeni. Ngafica kukhona umgexo wegolide. Ongathengisa imali eningi lo mntwana ufunde ngaza qede. Wayesethi ke nami senginaso isipho salothisha. Wasethatha wakhephula exercise yakhe. Waseyigoqa kahle lento wasefaka izimbali kulo. Ngalo suku abaneshwa wayemntwana ofika early esikoleni. Wafika sekulate kancane. Wafika umcimbi walothisha suqalile. Soqhubeka. Ingane sezihambisa izipho zazo. Wasesukuma noma Finyilo. Wasondeza lo mgexo wegolide. Obiza intengo ebizayo kakhulu. Wathi methi yawubeka phambi kwalothisha wathi susa lento wena. Susa lokho kwakho. Base betothisha abantu iyake thisha ithabathe ithathe lento. Ithathe. Waseyithatha. Kodwa waseyimanga waseyibeka eceleni wayibheka ukuthi wayibuka konke ibosho kanjalo wabuka ukuthi ibhalweni ngaphezulu. Wabe isikhathi sokugoduka bagoduka tamba savala isikole. Wayesefika ke ekhaya sebiza ingane zakhe. Okubuhlungu ngabothisha sifazana. Ngiyayizobethi kubuhlungu ukuzala. Angasho babuhlungu ngempela. Kodwa ngiyabuya ngokungabazi kancane. Bathi awu khona ngamuzothi yeke kuba amadoda ayangena lapha ngaze bathi imaphi lapha ithi ngaba khala kuduma ihholo. Athi ungabezwa bangakhala kuduma ihholo. Baba umuntu wesifazane lenkhuluma ngayo. La seyishone phi inseka. Wathi mayifika ekhaya wayesethi bantwana bakhe qaqani lezipho. Kodwa ningasiqaqi lesiya. Ningasiqaqi lesi. Bayiqaqa zonke. Bathi sesiqedile asiqaqe lesi ke ma. Wathi hayi sithatheni nosithinga lesi. Njalo inhliziyo yoMnazaretha. Angiphiwe. Thatheni lesi nosilahla.
hawu masingasasibonanga wadani ngayihluphi nangokusibona thathe nje nositshinga zaphuma ingane zathi mayiphuma ngaphandle zathi hayi ke siyibuke lento zafika khona umgeqo weligolide onegama elikhulu ngezansi lithi I love you yakuthanda yakuthanda Shembe yakuthanda njalo Shembe akhethi umuntu noma ngamali kuseni nomini ntambama kodwa yakuthanda kodwa umgeqo I love wathi lo mbuka wawusenayo iprize inani lentengo wawuthengwa ngayo le ndoda yayifuna ukunika umkayo ngosuku lwakhe lokuzalwa bafica ukufa singakafiki isikhathi bahamba bobabili emotini ngozini babuya nabo bathi ma kusho abantwana ma isipho silahlayo sibiza ngaphezulu kwezipho zonke oyiphiwe bathi nthini lesipho silahlayo sibiza ngaphezulu kwezipho zonke oyiphiwe namhlanje wasesithatha isibuka wayesethi hawo lo mntwana noma bengamthanda kangakani ngithanda kangakani kanti bengithanda kangaka lo mntwana akayibonanga inzondo yami akayinakanga inzondo yami sengifuna ufeca wayesethi silethe wasenquma ukuthi uzothi kusasa mangifika esikoleni bese ngimbiza sibe segumeni lethu sobabili ivuma isono sami songamthandi kuzothi makusasa nje ifika esikoleni bese ngiyala igumeni lami sobabili bese ngiyovuma isono songamthandi nanso ke lo mntwana wayefika esikoleni ngalosuku siyayeqa isikhathi engafiki kwakhuphuka imini wazo wafika wayesethi lo mfundisi Nkosi yami kwenzeke njani angazi noma esambiza ngegama noma esethi intombenhle ngabe kwenzekeni intombenhle asasho nje noma filo umnika umgeqo othando awubathandi lowo zibathanda the inkosi lapha ilinda uqala ukuthola ukhiye ukuba uthanda makhelwane wakho makhelwane wakhe lo seduze wami angithi no makhelwane ba okay yeah lahambile waphuma isikole wagoduka wayesethi ayisene mayivuka kusasa zovukela kuba lo mntwana ngiyobhetha kwenze njani afika akazaphuthe esikoleni futhi umntwana ohlaniphile wayesekubona umhlanipha kwakhe manje futhi umntwana ohlaniphile kakhulu alove esikoleni wathi mevuka ekuseni iqatha ukugeza uqhoka waphuthuma kubona umntwana wafika abantu bedumele wathi kwenze njani gogo wafika ugogo ekhaya nje wathi ithemba lami ntombi enhle ulale phila kwasasethuli wasegijima yombuza ishidi ufika umbona wathi hayi usabanjalo ma hayi usaphefumula basondela abantu bathi hayi Thuli I love you ngiyakuthanda Nkosi nami
ngiyakhumbula ukuthi wenza isivumelwano wasenza nobani ngoba siyambiza isivumelwano umnyazwazo ngiyangangumcimbi lapha ekhaya the sekuhle nje kulo mcimbi uqhubeka yinabe efundisi wenze lo nyazi phezulu yabona iphoyisa libuza ukuthi hawu ulanje uhambe ngathi lo muntu ohamba izulu engakwazi wafela uzombuza ukuthi ufuna uthini lo muntu ufuna uthini lo muntu kodwa ufeka izivumelwano phambi kwabantu uma umuntu la engasukumanga ethempelini ukuthi ngemkhethe unyazi asophinda khethe feka izivumelwano phambi kwabantu athi impela ngilanje impela ngisho lutho kodwa impela ngila wesho lapha kithi angeke ukhona umfundisi njalo nentombela wayekhe isivumelwano phambi kwabantu asakhe isivumelwano sakhe esazivumelana noma ngathiwani mhla ka2 asinendaba asikhathali asigqizi iqakala akudikiza inqulo yasinqulo yethu idikiza uyasisinabile umthetho wethu mhlawumbe sibone sithushikile impela ngemlenze yombili sibeke sayithi ngoba sithene ngezinqembili asihlekile nento asinake lutho nje impela asinake lutho noma ngamkhombe emafini ngeke simdlalela Nkosi yamakhosi Jehova ingcwele yelibande lakho wedwa Nkosi buyisele esandleni sakho uNkulunkulu ungiphe kona ufanele wena Shembe bongela abazali bami bongela bonke bezwe lakithi bongela amakhosi ezwe lakithi uzowamela phambi kwakho sengathi uNkulunkulu ngakukhumbula nawe yaze lapha phelele phambi kwakho inkosi kusizwe siyabonga amazwi amnandi lapho umfundisi wenkosi inkosi izimbusise sizovala inkonzo yesabatha lesimini ngesihlabelelo sekhulu 28 128 sicela umbangeli uNgcobo wasesinamuva asole isihlabelelo inkosi imbusise Nkosi busupha mabangcwele
inkosi yakaZubane ngamaphumulo. Ngibingelela inkosi esehlalweni sobukhosi. Ngiyayikhetha inkosi yasebusheni. Amen. Ngithi ngiyayikhetha inkosi yasebusheni ngenhliziyo yami yonke. Amen.